Okay bafowethu, manini-ke ungizwa kabuyela ungizwe emchunu. Funa nje ukubuya nalento yakhe. Ungizwe emchunu akusiyo umuzi wakhe loshile, angithi. Lo umuzi kangizwe nginaso isithombe sawo. Thana ngisibeke la isithombe sikangizwe. Na umuzi kangizwe emchunu. Lo ahlala kuwo. Akusiloshile lo. Musana ukuthatha isithombe somuzi ahlala kuwo nisimatanise naloshile. Akusiyo umuzi oshile lo. Ungizwe lo ahlala kuwa ushanga. Abantu la bekhona bese kuhlala imbuzi. Akushanga lapho. Ngicela ukubuza uma ukuthi nithi ushile loyo yilo obuhlala lo muzi loyo ubuhlala unkosikazi kangizwe nango. Ingale nkathi ungizwe unkosikazi kangizwe ethi yena uyathwasa ungizwe wamthatha wayombeka le kulomuzi lo le embumbulo. Wahamba lo nkosikazi lo. Uma ngabe sehambile lo nkosikazi uyabona ukuthi phakathi beyingekho ifinish. Nali phakathi lapha enzansi. Right? Nali phakathi lapha enzansi mana ngikhombisa irondo. Nali irondo ngicela ungikhombise usofa ukuthi usofa ushe ngakuphi. Nali ngaphakathi la umuzi ngicela ningikhombiseni usofa ukuthi usofa ushe ngakuphi. Awukho usofa oshile, alikho ikhabethe elishile. Phela konke lokuyakuncola ukukhehleka kotshani ukukhehlekela ngaphakathi. So guys please stop lento yenu. Lento yenu yanyanyisa iyekeni. Ngicela ningikhombiseni usofa oshile la ifurnish yakhe. Ifurnish eshile. Ngoba into eseniyenza manje senipicmixe umuzi lo hlala ungizwe nomuzi oshile. Lo muzi lo oshile akusilo ohlala ungizwe. Bhekani la kunotshani phekwa amarondo. Ngithi niyabona utshani phekwa amarondo. Lo ohlala ungizwe awunawo utshani phekwa amarondo. Lo currently ohlala ungizwe nanku awunawo utshani phekwa amarondo. So bengicela niyilungise leyo ningalibele nitrendisa into engekho ku social media. Ngicela nilungise lungisani le ningayitrendisa into engekho ku social media. Umuzi oshile akusilo ohlala ungizwe. No. Umuzi ohlala ungizwe ushanga. Lo shile yilo ohlala imbuzi. Yiwona oshile. So mana ke kancane ungatatazeli. Ngiubukela ukuthi lo shile yilo ohlala imbuzi. Yiwona oshile. So mana ke kancane ungatatazeli. Ngiubukela ukuthi senenzani. Senzama ukupigmixa naloshile longashanga. Yekani lento eniyenzayo bafowethu ayilunganga. ISouth Africa bafowethu angeke idlale nina. Lo muzi loshile ubuhlala lo sisi lo. And phakathi njengoba ushila awuna finish awunalutho. Athi niyabona ngicela ningikhombiseni usofa oshile. Ngikhombiseni nje usofa oshile la noma umbhede. Iliphi ikhabethe nina nilibonayo lishile la. Lo muzi loyana ke obuzwa ngisho omakhelwane akekho umuntu obesehlala laphana besehlala imbuzi nakhona ayezikangizwe imbuzi zomakhelwane. So kahleni bafowethu manini wo musana ukudabuka kangane eSouth Africa nithi ukubuya nganeno asilungiseni lento. Phakela umthakathi ngizwe emchunu ngiyanazi ngiyayifuna imali manini kancane relaxani imali nizoyithola. Yes iSouth Africa izoninika kodwa asilungiseni leliphutha. Lo muzi lo ungizwe wahambisa nangu mama osecula. Uzolimaza icareer yalo mntwana ngizwe. Lo mntwana lona useyacula uzolimaza icareer yalo mntwana. Because icareer yalo mntwana useyacula manje uzolimaza icareer yalo mntwana. Lo mntwana wahamba kule zindlu lezi mhla esengathi uyathwasa waphinde wahamba kule zindlu lezi. Uzobulala icareer yalo mntwana. As a belief musu kuyenza lento yenzayo. Musana ukuyenza lento. Right. Mana kancane. Umuzi ohlala ungizwe currently. Umuzi ohlala ungizwe currently. Isithombe sawo nasi awushanga wona. Nasi isithombe. Nasi isithombe sawo awushanga. Pheka amarondo ukuthi kuyafana yini. Awushanga wona currently. Umuzi ohlala ungizwe currently awushanga wona. So labantu bangayeka ukushisa lo. Bayoshisa lo ya ongahlala imuntu ohlala imbuzi. Manini bafowethu ngiyanibona nizama ukupigmixa because no pigmixe ngala. Manini nginivezelana upigmixa khona because njoba nizama ukupigmixa nenzela kona ukuthi nidabukele nifakelwe imali. Lo yena upigmixile akusilo shile. Lo ngapha ushanga. Lo omunye lo. We understand. Ninga musani understand.
musani upick mixer izinto ezingafani, musani ukwenza lokho. Musani ukwenza lokho. Le nkinga le ila, hayi ukuthi ninani, inkinga ila ikulo 500,000. Wena phakela umthakathi from 5 million usufuna u500,000 ma South Africans. Phakela umthakathi musani ukufuna imali kakhulu kuma South Africans. Musani ukuyenza lento. Iyekeni lentini. Ama South Africans awayithathele isinqumo sokunika imali only if sebeyayibona imisebenzi yenu. Musani ukwaphusha musani ukwaphusha ukuthi awanifakele imali. Phela umthatha seniyadimanda kakhulu manje. Kosikhona niyadimanda kakhulu manje ninongizwe. Musani ukudimanda kangaka kubantu. Niyadimanda kakhulu. Yabo? Lesikeshi sende esedlalwe lapha number 1. Intatheli mfethu bese vele icushiswe ngaseduzane zonke intatheli. Yabona mfethu umthetho thina siyawazi usebenza kanjani. Kunezinto okungafanelanga nizenze mani ngabantu. Yabona njoba kade lisanda ukushiswa nje lapha bekusavutha. Bekusafanele kufike iforensic kufike yonke into iqinisekise ukuthi akukho yini ngempela okungashiselwanga ngaphakathi, yini ekhona ephathekayo, obani abashelwa amapasi yonke into. Kinina lolo phenyo alenzeki. Senivele senilapho seniblame ama-foreign angeke ayongena le mbumbulu. Imbumbulu ijule kabi, inamakhosi, inamadoda, inensizwe. Yabo lento enenza ukwehlisa isithunzi sembumbulu. Musani ukuyenza lentini. Musanje kuyenza lentini. Kodwa ke ayikho into engingayisho. Kodwa mina into engifuna ukunitshela yona nangu baba engikholelwa kuye. Ngiyakholelwa kuwena baba uNdonga. Ngiyakholelwa kuwena. Baba uNdonga ngiyakholelwa kuwena. Ngiyakholelwa kuwena. Mina ngikholelwa kuwena baba uNdonga. Ngiyakholelwa kuwena baba uNdonga. Ngiyakholelwa kuwena. Kuyo yonke lento eyenzakalayo mina ngikholelwa kuwena. Ngiyakholelwa mina kuwena. Yonke into abantu abayikhulumayo eSouth Africa makukhulunywa iqiniso anginankinga nayo. Mina ngiyakholelwa kuwena baba uNdonga. Ngiyakholelwa kuwena. I know ukuthi lento ungahlala phekwayo. I know ukuthi something will come out. Ngiyakholelwa kuwena. It is reported apparently that Ngizwe Mchunu's house houses or Randaville's houses were burning earlier on. It is circulating here on social media. Is it a good thing? No, it's a bad thing. I think whatever that happened there, it's a bad thing. We shouldn't be celebrating it. However, I personally do not believe any person from anywhere came and burned those houses. I don't believe that. I don't believe it was arson. I believe it was a well-orchestrated plan by Ngizwe and his friends to achieve two things. One, so that he can get donation to build proper houses because he didn't have a proper house. Secondly, so that he can act as if people from outside drove all the way from wherever they stay and went to look for his house, Randaville house, and torch them. That I do not believe. I don't believe that. Like I said, it's not a good thing that somebody's Randaville's house was burning. But I don't believe somebody from outside did that. I believe it's an inside job to achieve two things. One, so that he can get money for donation, because that's what he does. He lives off donations. He want to build a better house off donations of his followers. Secondly, he want to portray that somebody is following him and they want to get rid of him, which I don't believe any person want to get rid of that fool. I don't agree with anything that had happened to his houses, but I do not believe somebody did that. Nobody will want to have that fool, because people understand that he's just a guy that lives off begging. He's a beggar. I mean, a beggar will do anything. He will sing for his supper any day. That's my belief. I don't care who thinks what. I do not believe any person will live wherever they stay and go to wherever Ngizwe stays and go torch those Randavilles of his. I don't believe that. But on the lighter note, I saw a picture which made me laugh that suggested that Indlu Shangani is better than Indlu Ngizwe Mchunu. Maybe that's why he's jealous. That's why maybe Mona.
That's why enomkhopolo, because indlu eShangani ingcono than indlu yaKangizwe or izindlu zaKangizwe, which are those hundreds of roundabouts that we're burning earlier on today. It's just on a lighter note. Hi guys, so there was breaking news earlier that Indlu kaNgizwe, or his home, has been burnt down. People that know the place, they are saying it's in Kumbumbulu. I stand to be corrected if I'm pronouncing it wrong. You know what, and we might not agree on certain things, but I would never ever be in support of burning down someone else's home. You know, I am gonna attach you guys videos. I have seen different comments from people. Some people are saying it's staged, some people are saying it's 4:10. I don't know. I think also it would be good for us to wait for Ungizwe, because Ungizwe has not spoken. Phakela Mthakade has spoken out. I'll see if I can attach the one person that has not spoken is Ungizwe. I'm sure he's been told already, but in Mhlambe where he is, there's no cameras yet for him to make a video, or maybe he will have to get home first. I heard that he was in Cape Town. I don't know if he's in Cape Town or he's in Joburg. So yeah, no, definitely we might disagree politically and all that, but it doesn't mean it's right for people to target his home. So yeah, ish. Fika abantu la bazofuna Ungizwe, samtshela ukuthi akekho mpaka lokho washo umlilo. Ade ngifonela usinqo umkakhe uFlot. Na use Cape Town. Use Cape Town. Siyabingelela bafowethu, sibingelela umoya ophansi, sibingelela umoya ophansi ngendlela isimanga. Silapha emzini kaNgizwe eMadundube eMbumbulu bafowethu. Sithola ukuthi kufika abantu la bezofuna Ungizwe bangamthola. Bathe mabephuma nje ngesango kwabonakala kuqala kushisa izingane ezinganakile. Ngenhlanhla kaNkulunkulu ke sithola ukuthi akekho umuntu olimele, kodwa ke impahla ilimele kakhulu, umuzi uphelile wonke, akho lutho, akuphumanga izinto eziningi. Kodwa ke into enkulu empilweni kuba yiwo umphefumulo. So ke lokhu kuyasethusa ke thina sizinsizwa, ngoba sithola ukuthi emasontweni amabili edlule sithola insizwe esisebenza nayo ukuthiwa ufele emntwini yakwaGumede uqwabe le emzimkhulu. Sathola ukuthi naye kufika abantu emzini wakhe, bafika futhi kunezingane njengesimo esifanayo esikamacengwane, kunezingane bafike babulala amawindi. Nabo ke sanabantu bakaMalema baqalile bathi Ungizwe uyaxoka utshiso ngokwakhe lams kuba ifuna donations. Guys, ukhona umuntu nosuka avuke anqunqe umzi wakhe phansi enethemba lento engekho sure noba uzobethelwa malini. EFF ngabantu ababetheni. Ngabantu ababetheni abadibene ngengqondo efanayo. Ithindo yabo. Sanibonani okwakhona bafethu ni grant. Ya mina ngimnandi bafethu, mnandi. Hey, aze ngakhumbula ugogo wami kulama difficulties. Ugogo wami bekajwayele ukuthi isaka ungaligcwalisa kayi-1 ngamanga. Kwesi-2 noma bakathi wathathapi ngamanga. Asoze. Ngiyakhumbula bafethu ukuthi somewhere last elections, if I'm not mistaken, just before my elections, uNhlanhla la kusuke ne situation esifana nalesi esisibona today saKangizwe. Bake babhoma indlu yakhe. Wavela omunye ugogo wazwe ugudu. Masiceda siyoboniswa umgodo ongathi ukhupwe yinja. Kuleyo scenario leyo kuye kwaba ne-kidnapping, kidnapping kwathalakala umntwana lo ukidnapwa esikolweni wabuya clean. You guys remember? Iphindile futhi this year ile out yesiphaza na ikidnapping. Ungizwe naye indlu yakhe ishisiwe. Inhlanhla leyo akunamuntu olimele. Hey, ya kukhona okungahambi kahle. Into
engishaya ding dong ukuthi last uye gablame uMalema for ikidnapping. I mean for ukubhoma indlu yaka Tlatlalax. I wonder today kuzoblame wabani for ukushisa indlu kaNgizwe. Because naye uNgizwe ulimeshila kakhulu igama laka Malema njengoNhlanhla-Lax. Ngalibiza kakhulu kulamalanga lawana uthola ukuthi uMalema angarespond. You see? Hayi mama lama coincidence maningi. It's just that hey siyovuka kudala. Asiyovuka kudala. Hey inhle lendlu niyayibona? Hayi lihle ledlala. Hayi lihle kakhulu ledlala. Ya maka ngintshela ngedladla ngintshela ngoNhlanhla-Lax. Ngitshela ngoNgizwe mculo. Ningavumi bafethu man. Ngale bafethu. Mashe lamadla ngabonile. Maka kusiva ezinye. Hayi ezinye akusiva bafethu. Serious. Hayi akusiva ngempela akusiva. Hayi somewhere. Abantu bazofuna uNgizwe nje emini. Libalele. KZN. Musibane ebindi labantu. Bashiye nabantwana bakaNgizwe. Abantu abahlukumezekile lapho. Abashiye nje kanje. Babuza uphi babeni kushiswa indlu. Hayi unenhlanhla unamandla uNgizwe. Hayi ngiyamvuma kwamina uNgizwe. Ngeke ngisakhuluma nangegama lakhe. Sengithukile. Maka anisitsheleni KZN. Nina nifunda kanjani esikolweni? Sengiyayibuzela nje. Ukuthi ezikolweni nina nifunda kanjani? Niphuma ngo9 ningena ngo7 niphuma ngo9 ekseni ne? Hayi kodwa dango bafethu. Asibonge bafethu. Hey nisibulisele kuNgizwe lapho sithi nithi hey Ncese manje ngaloko okumehlele siyaxolisa uNkulunkulu wami bulise lapha isixolisele. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. We all know ukuthi indlu yaNgizwe Mchunu ishile itolo lapha eMbumbulu, and abantu abaningi they are saying a lot of things, including EFF members. They are saying ukuthi utishisele uNgizwe lendlu ayikho nje lento lekhulunywako ukuthi indlu ishiswe bantu, indlu tishisele yena because of nama donations. Uthabani is even saying ukuthi uNgizwe Mchunu noPhakela Umthakathi bathanza imali, bahlezi bafuna imali kuma South Africans, bathi hey sinikeni 5 million, yes sinikeni 500,000. Uthi Uthabani, as much as what they are doing it's a good thing, but abayekele kufuna imali ebantwini ngalendlela baze bayidemande, baze bagcine bafika la bakhona kushisa khona tabo tindlu ukuze bathole ama donations ukuze abantu babavele babadonatele. Nisama saying ukuthi bayekwende lokhu kwende ngibo bakwendele ukuthi kufuna kuthiwe ama foreigners, then uma kuthiwa ama foreigners ma South Africans atokwata basume babaqoshe because some South Africans are quiet, but there are people who are saying ukuthi guys liphi livele ebantwini labamnyama, liphi livele kuma South Africans. Seningaze nithi umuntu utishisele indlu yakhe for ma donations, for ukuthi ufuna imali for just the publicity stunt nje. Na some people are just saying ukuthi yey ave nikhuluma. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.